Uyabona mina ngikhuliswe ngugogo. Indlela engikhule ngayo nendlela engiphila ngayo manje iyakhomba ukuthi lona ngumfana wagogo. Bese kuba khona bafana bengibazi namanje bayabonakala ukuthi lona ngumfana wamama, umfana wamamakhe lo. Yabona umfana wagogo nakasafunda isikole uba namasheti ayi2. Nakagcoke leli kumele awashe khona azogcoka leli linye ngakusasa uhlale aliwashe ishirt uniform akanaki ukuthi njengomfana wamama uwasha ngama weekend kuphela una 5 yamasheti. Hoyi umfana wagogo abayi2 noma libe yi1. Umfana wagogo makaphuma ayodlala ibhola estradini nabanye bafana uvele aphume nje agcoke noma ngisiphi isicathulo. Uyazi ukuthi nakafika lapha estradini uyasikhumula usibeke eceleni udlala ngenyawo. Umfana wamama uthengelwa ikhokho. Athengelwe amagatsi, athengelwe lamasokisi amade vele abantu abadlala ibhola, athengelwe nesport bag makaphuma kuthiwa don't forget your sport bag namanzi okuphuza. Hayi umfana wagogo noma sekudlalwa lapha estradini bese omile uya empompini aphuze ngomlomo akhangeze. Umfana wagogo loyo. Umfana wagogo nakavuka ekseni akaceda kulungisa nje wesadla isidlo sasekuseni ukudla okusele ngayizolo bese aphuma ugogo uthi hey ungakhohlwa imbasha noma inkobe. Uphuma udle imbasha noma inkobe. Kodwa umfana wamama nakavuka uvuka ibreakfast seyiprepariwe konke ama cereals athakaphuma kuthiwe don't forget your fruits. Umfana wagogo akabi nama-toys, akanama-toys umfana wagogo. Umfana wagogo makafuna kuba ne-toy lebhasi noma i-toy lemoto uthatha isitina apushe sona. Umfana wamama uma afuna i-toy car utshela umama wakhe amzele naleyo toy car leyo akadlali ngesitina. No siza kulimaza boy. No umfana wamama uyambona nasemsebenzini bese akhulile. Umfana wagogo nakanjalo uyabona ukuthi lona ngumfana wagogo. Umfana wagogo uhlala neplan. Umfana wagogo uhlale aneplan kanti futhi akahlali acomplain uyabona. Uyayibona inkinga but eze nesisombululo ufuna impilo ichubeke. Angakhuluma ngomfana wamama.